umuntu obeyingqalabutho yokuvela nevangeli likaJesu eliveza amandla nezimangaliso zakhe kuJesu. Zingabi nje esizigcina eBhayibhelini. Yebo. Kwangijabulisa la KwaZulu-Natal uNkulunkulu wasibusa ngendoda endala eyingqalabutho ezikamoya okuthiwa ubaba omkhulu uJob Gcileza. Futhi kuyabonakala noma singatshelwa ngokugcwele ngoba izinto zayingabhalwa phansi, kuyabonakala ukuthi laba abanye waseBaptist lo okuthiwa William Duma wayekhuliswa yilo ngoba lo wayemdala kunabo bonke. Kwalandela uNicholas Bheki inkosi yakhe weBhengu naye okubonakala ukuthi wayekhuliswa either uBhengu wayekhuliswa wokhuliswe yilo ngoba uyena obamdala. Kwazolandela-ke eyakithi eFaith Mission-ke uRichard Hlobo senkosi ngithi ukhakhana wenkosi endala yasekuvukeni neyingane kunabo bonke yena enceliswa uphimo. Kodwa umuntu wakhe atha indaba yemangaliso kulapha KwaZulu-Natal yonke umkhulu uJob. Alibonge igama laJesu. Uma ngitshela oyedwa nongitshela nina bomndeni ngoba kufuze uba nazo okuningi nina kunabantu abasicaphunela umlando wakhe. Kodwa uthi uma ngitshela uthi leli khetha lifuna uNkulunkulu lapha elamlanda khona liyomfuna la yokhuleka entabeni lalala onqenqemeni lwewa kwi-edge of the cliff. Lathi inkosi makube ukuthi lezi mangaliso ibhale eBhayibhelini uyazenza ngami ngizolala la onqenqemeni ngozele uma uzozenza ngami angizowelanga ngale wewe. Uma ungezukuzenza ngami ikhona impela engikufunayo ukuthi ke uma kade uzukuzenza ngami angasingila akusengiwile ngoba vele into engiphelelayo ayikho uma ngizophatha iBhayibheli okungenzeki lokho engiliphetheyo olukhulu. Walala-ke umkhulu hayi umkhulu womndeni wachaza ukuthi umkhulu webandla laKwaZulu-Natal eSouth Africa abasindisiweyo la KwaZulu-Natal masithi thina iNatal irichi ngezinto zikaNkulunkulu sibesibala siqala kulikhehla ngoba ilona likickstart lendaba. Singamshiyo amaBaptist uDuma kulandela uBhengu kuvale ucishe bewuthunjana uLasefaith Mission ucishe bewuLasbone akayena uLasbone walapha kwaMashu eChurch of God Professor Tohede uHerry Mngadi babe iBig 5 yasesiqiwini sikamoya. Masikhuluma ngeBig 5 nje ukhuluma ngoChiliza ulandelise ngoDuma ulandelise ngoBhengu ulandelise ngoNgidi uvale ngalo kwaMashu owazwacula ngaye lo baba wamambazo ethi kudala sibatshela eChurch of God of Prophecy wayesho leyo ndoda eyayifuza umkhulu wenu. Praise the Lord. So-ke njena njengoba uNkulunkulu esehlanganisa neNkulunkulu nomgcotshwe wakhe uBishop Gcileza nje ngijabule kakhulu kulezi insuku futhi awazi ngubongela kanjani umndeni wakwaGcileza ukuthi kuthi ozalweni nasesibongweni kuvuke indoda ephethe induku yowake waba khona onjalo ngoba akwandi isitha sivele sifune ukuvala. Ngizwe nje bengingelana nokwaBhengu lapha ngithi uNkulunkulu akakwenzela umusa ndoda unyuke impela ngoba sihluphile ngokuthi ivangeli lihambe ngezwi kuphela kodwa amandla nezimangaliso isale. Engathithi wonke umuntu akanye ukubusisa abantu ngey'tshumayelo kuphela kodwa akawalanda amandla. Futhi into elimaze ukuthi abantu abasindisiwe amandla kaNkulunkulu angabonakali ngabo ukuthi bayeke lokho kuwumongo wamandla balanda lokho kuyize. Abantu abasindisiwe bezinzuku babhizi noqhoko nje. La madoda lana engikhuluma ngawo awekho ebhizi ekhulumana noqhoko bakukhuluma ngokuhamba noNkulunkulu. iBhayibheli ngolizwa lithi funani uNkulunkulu namandla akhe nifunisise ubuso bakhe njalo hayi nifunane noqhoko funani uNkulunkulu namandla afunana noqhoko ngoba lesihlupha lapha emadolobheni ethi yachawula njalo uqhoko nje afuneka amakholo azoba umathatha uqhoko ukuze irevival ibuye funeka amakholo afuna uNkulunkulu hayo mathatha uqhoko. Into elimazivangeli namandla alo ukuthi sinamakholwa anointing conscious more than God conscious. uNkulunkulu akafunwa futhi akukhulunywa ngisho nangayo mafakazi faka ngokugcobolona ekhaya uNkulunkulu akekho ugcobolona ekhaya lo nasephambalweni abafelwa ngoNkulunkulu bafelwa ngoJesu bafelwa ukugcobolona ekhaya. Praise the Lord. Ijabule ukuthi uNkulunkulu angihlanganise nendoda kaNkulunkulu nakho ke singilapha kulo mcimbi ke ithintwe yiyona.
Ngiyambongela wemndeni wachiliza ngoba nibalwe izizukulwaneni la kule province eyibusisiweyo. Ukuthi kwavela indoda kaNkulunkulu sekuphinde futhi wavuza omuya futhi abakhona ngisho abekuthiwa abakhona kuleli bandla akulona noma akona ama-African Gospel abakhulekisweni amadoda kaNkulunkulu avuzwa uNkulunkulu lesi sikhathi imini nobusuku awakhulekiswe. Ngoba uNkulunkulu usafuna ukuyiphinda le nto ayenze ekuqaleni usazoyiphinda futhi. Bayezwa abantu abakhona la endlini. Ngizwile ukuthi kwaduma ukhona ovukile kodwa uvuke sowesifazana lapha eMaritzburg. Uma ishunyanyiswa ngephasi kaGinqi labafundisi baba ney'mpahla zabo. Engowesifazane. Uduma lapha eGibson Gate. Kusho kuyabonakala zonke lezi zibongo zizoba namadoda khona uma emfuna. Engezofuna ugcobo. Makhona senziwe akufuna ugcobo kufuna uNkulunkulu. Funani uNkulunkulu namandla akhe. Hayi funani ugcobo funani uNkulunkulu. Seniphelile ukusula amathawula nemjuluko yabantu nadlula nabayimpuphe yabakholwa senigcwele imjuluko. Ngoba emakhanda akasi kimi. Uthi kangaka uthawulana nabantu uthatha ugcobo kodwa usaphuphile namanje. Awudingi le kuphethe. Awudingi ugcobo wena udinga uNkulunkulu wena. uNkulunkulu akenqabile naye. Uthe abamfunayo uyakufunyanwa yibo. Funela uJehova senokuthola. Bayezwa abantu abasakhona la endlini. Sonke ngiyajabula kakhulu mangimila. Mina ngaqala mina ukwazi isibongo sawachiliza ngisebholeni. Ngijabulile ukuthi ngathi uma ngishiya ibhola ngalishiya kahle engangushiye ngale ngakufica ngapha. So nje angithi uma ngikhuluma ngochiliza ngibe lokhu ngikhumbula noma ngihonorisha okwasebholeni ngoba nalapha sinabo nale ndoda sixoxe naye sithi ngade office ngazi kahle ukuthi ihamba noNkulunkulu not fana lo. Esikhathi futhi sengcele yamasonto asiphele. Nokuthwalana nesonto lakho ngekhanda uthwale ikhonto ngekhanda nakho akuphele. Bayezwa abantu abakholwa la umuntu njena akamele uNkulunkulu umuntu abe umfowenu ngoba afumana lo musa wena ofumana regardless ukuthi igama abizwa ngalo lapha ekhona linjani kunelakho. Shout hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Nempilo nje abantu abadala engathithi ingaba egcizelele ngayo einkonzweni njengalezi zenzo zivame emakhaya nasemndenini ukuze lempilo ikhulunywe nasey'nganeni esakhulayo. Yabona lempilo yokwenqaba o-20 rand nento evela abantu besilisa engopenyana nemali into phela ikhulunywe ngoba abantu besifazane baqedwe namhlanje ukuthanda imali bengathi bazalalwa ebhenki. Ubabona bengebafazi nje shathi ukuthi engenele ephuma.